Hello. Hello Msunduzi. Linjani baba? Sharp man. Oh God. Ukhuluma nomhloko mfethu la. Abani? Umhloko eNanda. Umhloko eNanda? Kwamama. Oh, alright. Wefethu ngifuna ukuthi ngicela ukuyeza lapha ngifuna ukuthi uyasizakala yabo. Again? Ngithi khona kade ngifuna ukuyeza la eNanda mshithi bantu ngifuna ukuthi ungesizakala yabo. Ya umhloko lo sibarika lo. Usibarika Kamkhize. Angisibarwa boto mina mfethu. Mhlawumbe sazosibarika Kamkhize angakathanda nento ngekana Kamkhize kwabasha. Umhloko muvu undazi ngangabumthola bangazi ukuthi umhloko muvu. Umhloko lo la eNanda kwababa eKorokorweni. Oh, Mshuthi nje wena mfethu ngumuntu ospecialize izinto zendabuko yabo kubelapho endabuko. Oh Mshuthi wena mfethu bekade kubuka la ku-TV. Abantu bafuna abantu benza into engajwayelekile basoyayirekhoda bathumela khona nje. Mshuthi ke wena mfethu ukuthi izinto nje eziningi engajwayele njengokuthakatha nje kanje yabo mshuthi bekinto engakadubi kakhulu kubantu babelungu uhlanga labelungu. Okay. Bathe bethi ke angikwazi ukuthi ngishuthe mina ngithola umuntu oprofessional oshuthayo. Okay. Manje lapha mina bekufuna wena mfethu ukenzele idocumentary yabo. Ya ukona phela mina ngiyashuta i-DVD. Yes, ngifuna ukenzele idocumentary ye-DVD lapho kuzobethakatha khona. Ngifuna nje ukuthakatha lapho ibizitha ebemthathu nje yabo ebusuku wena ngizokutshela ikhathi engisuka ngaze endlini. Base wena uyakushota ukushuthe kusuka nalokuthi umuntu bayithakatha wenza njalo ukuze siqwashise umphakathi ukuthi umthakathi into enjani. Uhamba nothakatha mina ngishuthe. Yebo nje into njengaleyo. Masiba aweke. Phela wena uthakatha uyashutha wena. Okay. Abasihlale phansi sixoxe lo ndaba. Ya ngaphambi ukuthi sihlale phansi lo mfethu befuna ukwazi inani mhlawumbe into engakanani. Like msebenzi engaze ngiwenze lo mfowethu baba. Ukuthakatha angishongo ukuthi uzothakatha vele ukuthakatha ngiyazi lapha ngizwe. Yathi vele ukuthi into engakaze ngiyenze yabo. Ukushutha umuntu ethakatha. Ukushutha into njengalezo ngiyishuthi izangoma kodwa bathakatha ngaze ngibashuthi. Ngithi phela ushuthi ipromotion ngoba izangoma abantu abancane nathi lapha. Yeah. Hayi ngisaphaza kusixoxe ukuze ngazi ukuthi into ezingathatha kangakanani isikhathi ngathi ibe nganani yabo. Ngifuna nje wona for 2-3 days yabo ngizothatha ukubede. Thathe umdletshe base thatha lapho umthembu base kuyagcina ke lapho. Base ngiyabisa le ntombazana ye-TV. Okay. Akazi bade yini into ehle kuzayo lapho wena. Hayi umsebenzi ufuna unginika wona. Basihlale phansi ixoxe. Awushuthi nefethu ukuthi abantu bayahleka manje akade bawushuthi mhlawumbe mshuthi ngeze ngifona umuntu wrong. Cha ngiyashutha mina mfethu. Cha anginankinga mfethu. Ayithi uyashuthi mshado. Ngiyashutha yonke into. Uyashuthi umgcwaba kithi. Yonke into manje ukuthakatha ukuyela. Angishouda kushuthi. Bazubona lokho nemhloka sasaka lesixoxa nginankinga mfethu. Uthi abantu uyahleka manje kanti naba ngisile kahle khanda. Lo yakona lokho baba kona lokho esasa. Uthi ayingephathi kahle teza. Hayi khuleke ukuthi ukhuluma ngento engiqala kuyizo. Uqala ukuthakatha aqala uzokuthakatha. Cha ukuthi umuntu ufuna ukushutha thakatha. Akithi kenza idocumentary nje. Hayi ngisapha. Okay. Mhlawumbe kayibaleli nje. Umshado wenza abaleli. Umshado iqala ko 5.5. 5,000. Kodwa ngicabanga ukuthi phela ngeke kubefike kuleyo mali le. Ingakho ukuthi befasixoxe kuze ngibone nami ukuthi kuzospend isikhathi unganani yabo. Yabona manje sekumele ube prize abathakathi ke bakuthi prize yokuthakatha umshado umncwaba. Cha phela ukuthi wena seqala sefana nami ngifaka ama records ama ukuthi ngazi ukuthi hayi uma umuntu uthakatha so much yabo. Okay kuzofika kanjani ufike kwabdla ebusuku lapha sikhulumela le. Hayi ngeke ngikwazi ukufika phela nkathi soyothakatha yini sozoxoxa basihlanga nemini sozoxoxa. Sekusho ukuthi isikhahlane nje kusakhanya ngo 10. Ntambama ebusuku ngo 10. Tata. Hayi no mhlawumbe ngabo bani ungamgcibela ngoba phela ngiyangikho manje ngisegqokweni phela manje. Oh okay. Okay lalela ke Msondosi. You are live on Alex and the Morning Crew. Oh okay ba. Bye no hamba kweshuta abathakathi ba. Okay sir. Prank call on Alex and the Morning Crew.